ngimbuze ngithi mfethu ungakwazi ukuthi sekule ntombazane sokwazi ukukhuluma naye nesola beyibuyise le moto ba akukuhle kahle. Safuna ngisayicela ngoba ngithanda ukuyo. Athi uzokhuluma naye intombazane. Mangilo ngimfonela uzokhuluma naye intombazane akhala ukuthi ethama kanani. Yithi mina mase ngimfonela sengimbuza ukuthi ikephi yapi lo ntombazane ngimphoqa nami ukuthi angitshele yapi. Ngagcina ngimphoqile okwavuma wangitshena ukuthi yala kaNgcobo. Awungeza kanti umuntu ongaziyo. Ngifike ngibede ngidumale mina ngifuna umuntu engimaziyo. Nami lapho sengicabangela okubi-ke lapho ngoba inhliziyo yayimbi kakhulu. Ngafike usisi yena lo. Yes. Okay. Ngifike kuyena ngiqale ngizithuleke mina ukuthi hayi ngisibani kanje ngihamba nginkinga kanje. Yabona mangisayixoxa le ndaba my sister vethe nje ayibhekelele. Khombisa ukuthi yazi lento le ngikhulumayo ayikho ayazi. Nami ngiza ngiyibone ukuthi yazi ayikho vele into engiyizeleyo isikhathi sami nje ngimosha isikhathi. Lo muntu akayazi lento. My sister ke afuna inamba yakhe lo mbhemu. Amfonele phambi kwami. Bayimfonela athi sicela ukuthi sibonane ngakusasa. Ngoba kuthi konke abayenzayo ekhaya sabhizi kancane. Ngakusasa lo lalishilo usuku yena lo suku lolo akutholakala kangavela. Even akumina akaveli nje since bayithatha imoto. Okay, bese cela udlalele le ya voice note le yakhe umfowethu. Before singene ku my sister. Okay. Noma into kangaka. Maningi ama voice note alo mfowethu. Nqwa. Hayi dlala le echazayo nje enosisi phakathi. Njoba ngangithi sifuna ufike la sike sixoxe ngangithi ngifuna sifike uma ufika la sixoxe ukuze sizame indlela ukuthi ngibone le ntombazane le. Ngiyezwe ukuthi lento le ayinalo inulwazi hayi ukuthi kwenzeke kanjani. Yabo ngoba phela ngeke ngize ngibe neshow nami ukuthi ngempela lento igcine yenzeke ngalendlela naye ayikade ngihlebele ngayo ngoba mawukuthi ngikhuluma nayo mina bengizoyitshela ngicela ukuthi ngingakufaki kube ukuthi wena sinikeze i-address yakubo kwalomuntu sina bese sihamba siyoyibhekela. And futhi enye into nabo labade bekukhandela nabo bama suspect because akwazi ukuthi imoto ingathi kahleli isikhathi eside yangakifile inganyamalali bese ikhandwa ayibona imoto bese iyanyamalala. Yayizwa into engiyinga ngichaza. And enye into yabo labantu ade bekukhandela imoto bake bakhanda imoto kaBhuti iguruguru lithathe belikhandile lalahleka kwawukuthi uBhuti uqinisa ikhanda wayifuna kubona yagcina ingenwa abantu abaningi uBhuti yakhe ehlale 17 yagcina ingenwa abantu abaningi bagcina bethi hayi izobuya imoto yabuya. Ingakho ubwathi ngizwa ngikubuza labantu ade bekukhandela ubathemba kangakanani waphela imoto kade ibhakile lapha yanifile bengenziwa lutho. And uyayikhumbula information enganginayo ngathi kuthiwa ngoba iyaziwa imoto ukuthi iba ngumsindo mayiduma izothathwa ngokudonsa. Mfowethu nakuzwa kulokho kushoyo kulabo bantu. Mhlawumbe kokunye kungayenza isense, kokunye ngeke kube isense. Into enhle nakho lokho kusho ukuthi yini isikhathi eside kanje ya kuyenza isense lo. Kodwa futhi kwesikhathi le moto phela bayikhandele 17 abangazi ukuthi yebo bayazi ngihlala kodwa wona bayazi uthi ihlala kuba thembe labantu bahamba yonke indawo. Bahamba yonke indawo. Njoba ngikutshela ngithi lo untombazane lo mina ngizofuna i-house number yakubo kwalo. Mana-ke siyozibhekela ndlela thile. Ngicela ukubuza futhi nje wena ungakaze nje uyifune inamba le ntombazane. Inamba nginayo inkinga i-airtime engenayo ukuthi ngiyifonele. Mina ngicela ngibizele inamba yakhe ngiyifonele. Ngifuna akhulume nami because yona yazi ukuthi imoto yami. Yayizwa lonke. Yiphi lo ntombazane wena? Wena ntambama asibonani. Sohamba siyobheka kubo le ntombazane. Yiphi intombazane? Ihlala ngalapha. Wena ngibheke ntambama sohamba siyobheka. Hayi moto ihlala ngalo. Uzoyibuza kwabayazi. Ima. Lento ima bafu. Lento angifuni uyihendlishe ngendlela
ezoba seceleni. Njoba ngitshela ngithi intombazane yazi ukuthi imoto eyami. Wena uzofika la kumina noma mina mangifika sohlangana. Imoto ithathela ngimina. Abantu abaningi la bayazi ukuthi imoto yakho. Yona yazi ukuthi yakho. Kusho leyo ngane ngayithatha ukuthi iyafika kule ndawo. Ifike vele ayilalela ayifiki kuleyo ndawo but lingenalo ulwazi ukuthi leyo moto yabani. Awu. Yona lapha ikhuluma lento le. Ngayitshela nathi nayi uyazi imoto yami leyo mayingala ngisuke nginikeze umngani wami. Yezwa lonto. Ngingayibona imoto ihamba wena but yazi ukuthi imoto yami. Manje ngoba ngisho ukuthi manje ngoba ngepolice station mina ke manje ngingofethu uyabona nje muzothi kukhona nomuntu ola eduze kwami futhi ekhuluma kanje iyangicika mina le mfethu. Yilento engishoyo wempofu ngithi angifuni ukuyifaka intombazane. Intombazane ngifuna inginike i-address yakubo kwalibo kwesokalayo kuphela. Sokalayo. Okay, sisi. Thiwa futhi nendoda yakho inolwazi lokuthi yake yasonga yayibona imoto yayikhomba yasonga ngayo. Yakhuleka. Okay, my name is Anonymous. Ngeke ngikwazi ukuyidalula igama. Yebo ngiyeza ukuthi igama lami liyavela lapha yana futhi ubhuti akangibizi ngegama uthi untombazane. Into engiyaziyo mina ukuthi imoto ngangeke ngiyibone yebo. But then ipake la phezulu. But then yes bengingayazi ukuthi imoto eyabani. Up until ubhuti lo okhuluma lapha kule VN udriver ama-Uber. Up until kube khona omunye umngani wethu umngani wakhe naye. Mina ngumngani kantombazane umngani nalomfana lozwana nalo bhuti we-Uber. Shuthi ashonelwe uGaya ashone kushonwe kamawe ingane yakhe. Bese sicela ukuphelezelwa samantombazane ala ngakubo bese siyamphelezela ke. Ngalolu suku esasihambe ngalo esihambisa kulwamuzi ngangiqala ukumbona. Okay, safike sahamba kuzoba umlindelo sabuya ngiqala ukumbona. Okay, kwahlukana. Emva kwalokho ngambona ngakusasa kuzoba umncwabo. Sahamba saya emncwabeni. Sathi sesibuye emncwabeni sadlula 17, sahamba ngase 17. Shuthi abingelelane nobhuti lo kuyena kade enilala umnikazi wemoto. Abingelelane naye. Ngimbone nami umakhelwane uyena umuntu engimbiza ngomakhelwane ke mina. Ngimbone kumakhelwane hawu ngimbuza ukuthi hawu. Ngibuza uGayi ngambuza umakhelwane sibingelelane nje umakhelwane kube right. Sisimese sihamba noGayi ngimbuza ukuthi hawu umaze lapha umakhelwane athi hayi ubafu wami lo bhuti wami lo. Ngithi mina right ngithi mina le moto nje eyaba le moto ngoba ngihlezi ngiyibona email lapha phezulu. Athi yena hayi imoto eyamfowethu imoto. Kodwa phela kuyafana nokuthi eyami yabo akhuluma izinto engahlangani. Okay fine ngalokho kuhamba isikhathi ngagcina ukumbona lapho. Asikaze size exchange ngisho inamba akaze kuze kwenzeke lutho. Njengoba bethu nenamba yakho. Yeah. Kuyacaca ukuthi anayo inamba yami ngoba akakwazanga ukumnikeza umnikazi wemoto mase sicela amnikeze. Wena lo wamemeza la ubabona bephuma emotweni. Imini engangimemeza ngoba kwasudlulile yini lento njani? Yayingaka